Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Izwi lanamhlanje amahubo 103, Psalm 103. That's the word for today. I would like us to reflect on that word. Take your Bibles, take your journals, take your highlighters, wherever you are, whenever you possible, ask someone to read it for you or later on to bookmark it for you. Amahubo 103, Psalm 103. Mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. Ibekile uNkulunkulu lenkonzo enhlizweni yami, inkonzo yokubonga. Namhlanje kuseni uNkulunkulu inkonzo azivusela yona uthi mbonge uJehova mphefumulo wami. Einsukwini sike sakhuleka amahubo 42 njengendluzela ilobizelela amanzi kanjalo umoya wami umphefumulo wami ulobizelela wena Nkosi uNkulunkulu wami. Inhliziyo yami inxanele wena Jehova uNkulunkulu wami. Namhlanje kuseni kodwa umphefumulo wami ufuna ukumbonga uThixo. Yabona ithandwa zami uNkulunkulu simbonga kuhamba kahle, simbonga kungahambi kahle. uNkulunkulu simbonga kukuhle, uNkulunkulu simbonga kungekuhle. uNkulunkulu simbonga kuthandeka, uNkulunkulu simbonga kungathandeki. uNkulunkulu simbonga ngenjabulo, uNkulunkulu simbonga nangeinyembezi. Namhlanje kuseni bengifisa ukuthi kuwena nakumina mubonge uJehova mphefumulo wami. Khona leli culo, khona lo mhlabeleli othi count your blessings, name them all. Count your blessings one by one. Kuningi okuhle uNkulunkulu asenzele kona. Kuningi okuhle uNkulunkulu asenzela khona. Uyabona ngiyafisa ukuba singayiyeki inkonzo yokumbonga. Ukuthi kuona kukona konke esengidlule kona kodwa moya ongcwele ngibonga ukwazi ukuthi uthembekile. Ngibonga ukwazi ukuthi awumshiyi umuntu wakho. Ngibonga ukwazi ukuthi uhamba nami endleleni. Ngibonga ukwazi ukuthi uyangenzela mina engihlulekayo ukuzenzela kona. Mubonge uJehova mphefumulo wami. Let my heart be beaming with thanksgiving. Let my heart be beaming with gratitude. Let my heart be beaming with thankfulness. Let everything that I say and do echo my gratitude towards God. Thandwa zami kwesinye isikhathi uNkulunkulu siyamthatha njengomngani wethu, kwesinye isikhathi uNkulunkulu siyamthatha njengomhlobo wethu, kodwa size singakhohlwa ukuthi uNkulunkulu. Size singakhohlwa ukumnika leya ndawo yakhe, size singakhohlwa ukumnika lesa sidima sakhe, size singakhohlwa ukuthi ukube wena Nkosi ubungekho. Asho njalo ubhala kahle athi ngabe sasala endleleni. Kuba wena Nkosi awuvukanga wamisa ngakithi, ngabe saphenduka ihlaya emehlweni abantu. Ukuba wena Nkosi awukhumbulanga ubuze bami waxolela isono sami, ngabe kade kwaphela ngami. Yabona thanda zami uNkulunkulu ngeke ngimbuke mina ngithi mina uyabona ke la akwenzanga mina, akwenzanga ukuhlakanipha nokuqonda kwami, kodwa lana izulu bese lingenelele. Uyabona khona izinto njengomzali, khona izinto njengomuntu okhulile, khona izinto njengomuntu owazana noThixo, la obona khona ukuthi hayi amandla ami obuntu abesephelile la, kodwa ukhona lona ongenelelile. Yabona kwesinye isikhathi ubuka abantwana bakho, and as ubabuka abantwana bakho usho ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ngohlobo labantwana anginikeze bona. And you realize ukuthi ayibo buka lo mntwana ukuthi ube njani. Look at this child, how he or she turned up to be. And ngizibuka mina, ngizibuka ubuze bami, ngizibuka ubuthakathaka bami, ngizibuka ukuhluleka kwami. Uzumuza umzali ethi Angimfanelanga mina usibanibani, angifanele ukuthi ngabe mina ngubaba kasibanibani, ngumama kasibanibani, ngoba lengane impilo eyiyona nento eyiphilayo ingishayisa ngamahloni. Ila ngibona khona ukuthi ngiyabonga Nkosi ngokungivikelela abantwana bami, ngiyabonga Nkosi ngokungikhulisela abantwana bami, ngoba mina ngokwami bengizohluleka. Namhlanje ekuseni, ithandwa zami, bengifisa uma kukuhle kuwena, uma kuthandeka kuwena nzulu imfihlakalo, uma kuthandeka kuwena sithandwa sezulu, uma kuthandeka kuwena sithandwa sami, have a list in your journal. Write a list of your gratitude in your journal. Bhala phansi, athi ubhala kahle, athi kuncane ukubonga kwami, athi kuncane ukubonga kwami phezu kwezinto ezingaka wena Nkosi osungenzele zona. Ngiyafisa, ithandwa zami, ukuba uNkulunkulu asinikeze lo musa wakhe. Ngiyafisa, ithandwa zami, ukuba uNkulunkulu ahlale nathi. Ngiyafisa, ithandwa zami, ukuba uNkulunkulu avule imicabango yethu, avule ingqondo zethu, and take time. Mawuthola ithuba namhlanje noma over the weekend, akubhale phansi ukubonga kwakho. Yabona, akuve kulula ukubhala phansi ukuthi ayi, mina akuhambi kahle ukuthi nokuthi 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 nokuthi, kodwa kubhale phansi ukubonga kwakho. Uthi kukona konke okungahambi kahle, that's fine, angikudeny lokho, kodwa namhlanje bengifisa ukubonga Nkosi. Ngibonga ukuvuka ekuseni Nkosi, ngibonga ukubamba ipeni ngesandla Nkosi, ngibonga ukutype le message Nkosi, ngibonga ukulalela nokuzwa ngoba khona abanye who are deaf. Nkosi, ngibonga ukuthi amehlo ami ayabona. Nkosi, ngibonga ukuthi ngiyakwazi ukusifunza. Nkosi, ngibonga ukuthi ngiyakwazi ukuya ekhishini ngiyothatha islice sesinkwa, ngiyothatha ukudla ebhodweni. Nkosi, ngibonga ngiyakwazi ukumemeza kube khona osabelayo egcekeni. Nkosi, ngibonga ukuthi angihlali ngedwa. Nkosi, ngibonga ukuthi ngisakwazi ukuphuma ngifake umgqakazo ngiphe iy'nkukhu zami. Nkosi, ngibonga ukuthi nginabazukulu. Nkosi, ngibonga ukuthi nginophahla. Nkosi, ngibonga ukuthi uyangithanda. Kuncane ukubonga kwethu, kuningi. There's so much that God is doing in our lives. Ngiyafisa ngelinye ilanga sike senze ilithani lokubonga, ukucreate ilithani lokubonga uNkulunkulu. Uthi namhlanje ekseni mangisazokhuleka, ngisacela ukuyokubonga Nkosi, maqedane uqhulule ukubonga kwakho. Yazi, ngibonga Nkosi ukuthi ungihlengile ey'ngozini zey'moto izolo ebusuku. Ngibonga Nkosi ukuthi belina izulu kunama-floods, kodwa umuzi wami awulimalanga. Ngibonga Nkosi ukuthi umuzi wami awuphephukanga. Ngibonga Nkosi ukuthi mangiphumela eminyango, kuzo zonke lezi zifo eyila ngaphandle, the airborne and everything, kodwa mina usangihlengile. Ngibonga Nkosi ukuthi bengisesibhedlela, kodwa angijovwanga ngenaliti ewrong, anginikezwanga i-medication ewrong. Ngibonga Nkosi ukuthi ayiphaphalazanga inhlamvu yazongilimaza. Ngibonga Nkosi ukuthi imoto ayiphaphalaza emgaqweni yazongilimaza. Ngibonga Nkosi ukuthi usangigcinile. Kuningi, thandwa zami, uNkulunkulu asenzela kona. Kuningi, thandwa zami, uNkulunkulu akwenzile. The word for today for me sits so powerfully: mubonge uJehova, mphefumulo wami. The second one: mbonge uJehova, mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yomusa. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Ungakhohlwa imisebenzi yomusa. Yabona, ithandwa zami, lokhu ngikusho ngoba kwesinye isikhathi uma izinto zingasenzeki, ngoba kwesinye isikhathi uma izinto ingasahlangani, akuve kulula ukukhohlwa amandla nomusa kaNkuluNkulu. Akuve kulula ukumthuka uJehova. Akuve kulula ukukhohlwa ukuthi uke waba muhle uNkulunkulu, uke wathembeka uNkulunkulu. Angisho ukuthi, ithandwa zami, impilo is smooth. Angisho ukuthi impilo has no challenges. Angisho ukuthi impilo has no hurdles. Gotta be grateful. That is what I believe the Lord is inviting us to be and to do today. Gratitude. I'm grateful, Lord, for the opportunity that you continue to offer. I'm grateful, Lord, for the mercy that you continue to show. I'm grateful, Lord, for the love that you continue to live and embark with me in this journey and to give it to me as if it is the only thing that will make sense in my life. I am truly grateful. And that word is powerful. Lord, I'm grateful. Nkosi ngiyabonga. Kukona konke. And that's the word for today. Lord, I'm grateful. Lord, I'm grateful. Abanye abantu bazoze bayibuza ukuthi yini ubongani wena uyazi. Lord, I'm grateful. Bathi abantu balubonga kanjani ngoba ukuthi nokuthi nokuthi akuyenzeki. Athi omunye, Lord, I'm grateful. Nkosi ngibonga ongenzela kona. Ngibonga ongenzele kona. Ngibonge osazongenzela kona. Nkosi ngiyabonga. Ngiyakubonga soneni wanini. Ngibonga ukwazi ukuthi uhamba nami. Ngibonga ukwazi ukuthi uthembekile. Ngibonga ukwazi ukuthi ungihlelela izinto ezinhle. Ngibonga ukwazi ukuthi ngeke ungishiye. Ngibonga ukwazi ukuthi wena Nkosi wenza konke. And uyazi, once we live in that word of gratitude, I've seen so many things change in our lives. Once we live in that moment of gratitude, I've seen transformation in our lives. Ngeke ngibuke lento empilweni yami, empilweni ye-ministry. A grateful person is a happy person. A grateful person is a fulfilled person. Because inhliziyo yakhe igcwele ukumbonga uNkulunkulu. Ithuba nethuba, into nento, yena uhleze ebonga uNkulunkulu. Athi ngiyakubonga Nkosi ngabantwana bami. Yes, abasebenzi. Kodwa ngiyabonga Nkosi ngoba bahleli la endlini abayibamba inkunzi. Nkosi ngiyakubonga ngabazali bami. Nkosi ngiyakubonga ngomyeni wami. Nkosi ngiyakubonga ngonkosikazi wami. Nkosi ngiyakubonga ngabafowethu nodadewethu. Nkosi ngiyakubonga ngomsebenzi onginikeze wona. Yes, mhlambe komunye umuntu lo msebenzi is nothing, but kumina lo msebenzi is everything. Mhlambe komunye umuntu lo msebenzi ubukela phansi, kodwa kumina leli khaya enginalo ngilenze ngalomsebenzi. Yabona ithandwa zami, once we switch and we open and we wear the lenses of gratitude, eziningi izinto ezishintshayo. Once engqondweni yethu kwabusa lo moya wokubonga, uyazi kunezinto uNkulunkulu avedane asiphe zona ebesingayiboni, ebesingayinakile. uNkulunkulu avedane asiphe nje lezi zinto, avedane asinike, asibusise ngazo, and you realize ukuthi kanti kuningi kangaka obekwenzeka empilweni yami. Then let's jump and go to verse 3. Uverse 2 ubuthi mbonga uJehova mphefumulo wami, athi ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke emihle yomusa. Uverse 3 athi yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho, who forgives all your iniquities, who heals all your diseases. Ngiyayithanda leyo ndaba. Mbonge uJehova okuyena number 1 othethelela zonke izono zami, number 2 owelapha zonke izifo zami. uNkulunkulu Somandla, ngibonga ukwazi ukuthi zonke izono zami usuyithothelele. Uthi obhala kahle encwadini kaMika athi uNkulunkulu wethu athi uyayithatha izono zabantu bakhe athi ayoyiphosa olwandle lokulibala. Uyayithatha izono zabantu bakhe ayoyiphosa olwandle lokulibala. uNkulunkulu akakhumbuli ububi esibenzile. uNkulunkulu akasibaliseli ngamaphutha esiwenzile. uNkulunkulu akajabuli, akaqhoshi, akasikrolodeli ngobubi nangobuthakathaka bethu. And uNkulunkulu is so amazing, uNkulunkulu is so loving ukuthi ungithanda ngingcole nginjalo. Uyabona, sometimes I have this beautiful image of God. Ngiyingane kade ngidlala odakeni, belina izulu, ngidlala odakeni, and mina in my own life I just enjoy playing odakeni. I just enjoy being a child. I just enjoy playing around, ngenza noma yini engifuna ukuzenzela yona. And I come back home and uNkulunkulu uhleli angibone ngiza, ungilindile. Mhlawumbe uthola ukuthi ekudlaleni kwami ngilimalile, and mase ngiya kuyena sengigijima, ngithi, "Baba, baba," ngithi, "Mama, ngilimele," and maybe I'm bleeding or maybe ngine scratch, and ngiyahamba ngiyomkhombisa. The amazing thing, akayi kumina athi, "Hayi, hamba ogeza kuqala, mawusugezile ke ngizobona ukuthi ulimele kanjani." No, ngimbona eza, engithatha, engibuka, engisondeza kuyena, engigona, ebheka la ngilimele khona, efuna ukungilungisa, then athi, "Asambeni siyogeza khona solungisa nala ulimele khona." But the mere fact engiyithandayo, uNkulunkulu never leaves us. Yabona, uNkulunkulu may be sad by our sinfulness, but he never stops loving us. Lokhu ngikubona empilweni yami. Athi umpostoli Pauli, athi, "Wangithanda mina ngiyisoni ezidlula zonke." Athi, "I'm the worst sinner." Yabona, ithandwa zami, uthi obhala kahle namhlanje, he forgives our sins. Bengifisa mhlambe namhlanje ukukhuluma nalabo abazibona engathi sebeyizoni ezinkulu. Bengifisa ukukhuluma mhlambe nalabo abathi, "Ayi, mina angiboni ngifanele ukubuyela kuNkulunkulu." Bebengifisa ukukhuluma mhlambe namhlanje nalabo abathi, "Ayi, mina kunezinto engazenza angikwazi ukukhuluma ngazo. Mina kunezinto engazenza, angikwazi ukuthi lezi zinto engangizenza uNkulunkulu usangangamukela." Bengifuna ukuthi vele uNkulunkulu uzele thina. Sho njalo ezweni lakhe, uthi, "Angizelanga mina abangcono, angizelanga mina abangcwele, angizelanga mina abahlanzekile nabahlambulukile," uthi, "ngizele nina zoni." uNkulunkulu wazele inkedama efana nathi. uNkulunkulu wazele imfabanga efana nathi. uNkulunkulu wazele izoni ezifana nathi. Athi umpostoli Pauli, athi, "Yintoni lena, Thixo, ibone kumina ubungithande kangaka?" Athi umpostoli Pauli, athi, "Mina I am the worst of them all." And usho iqiniso umpostoli Pauli, ngoba ngelinye ilanga, yabona, ithandwa zami, khona lenkonzo esiyikhohlwayo eyenziwa uNkulunkulu. Umuntu nomuntu uneDamascus lakhe. Umuntu nomuntu uneDamascus lakhe. Umuntu nomuntu une-experience yakhe la asho khona ukuthi, "Yebo, mina Nkosi ngikubonile." La asho khona, "Yebo, mina Nkosi ngiyazi ukuthi ngisukaphi noNkulunkulu wami." Yabona, ithandwa zami, umuntu nomuntu khona izimo adlule kuzona, khona izinto ezenzekelile la athe yena ngokwakhe, "Mina ukube benguNkulunkulu bengeke ngiqhubeke ngimthande. Mina ukube benguNkulunkulu bengeke ngiqhubeke ngimprovide. Mina ukube benguNkulunkulu bengeke ngisamukele lesa simo." Kodwa uNkulunkulu akafani nathi. uNkulunkulu akacabangi njengathi. uNkulunkulu wenza izinto zakhe ezihlukile, ezinhle, ngendlela elungileyo. Yabona, ithandwa zami, mangithi umuntu nomuntu uneDamascus lakhe, umuntu nomuntu unendawo la ahlangane khona noNkulunkulu wakhe. Kwesinye isikhathi awudingi ukutshela umhlaba wonke ukuthi usukaphi noNkulunkulu. Kwesinye isikhathi awudingi ukutshela umhlaba wonke ukuthi ukwenzeleni lo nkulunkulu, kodwa kwesinye isikhathi uyadinga to be honest with yourself ukuthi, "Ukube bengewena, Nkosi," athi, "ngabe ngasala endleleni. Ukube bengewena, Nkosi, ngabe umuzi wami awumile. Ukuba bengewena, Nkosi, ngabe abantu abami abaphumelelanga. Ukuba bengewena, Nkosi, ngaba ngikho mina la ngikhona." Athi, "Ningibona ngiyilokhu engiyikhona, umusa kaNkulunkulu." Namhlanje we are reflecting on Psalm 103 uverse 3, uthi uthethelela zonke izono zethu. Oyena ethethelela zonke izono zethu. Ngifuna ukuthi, ithandwa zami, asikho isono uNkulunkulu angeke asixolele. Asikho isono uNkulunkulu angeke asixolele. Yabona, khona inkonzo ebalekile, inkonzo yokuzelahla, inkonzo yokuzendlala, inkonzo yokuthi, "Nkosi, sengiza kuwena. Nkosi, sengizoceba ubuthakathaka bami. Nkosi, ngizoceba ukuhluleka kwami. Nkosi, uyangazi la ngingenzanga khona kahle. Uyangazi la engahambanga khona kahle. Uyangazi la engamelanga iqiniso khona. Namhlanje, uNkulunkulu wami, ngizoceba." Asikho isono uNkulunkulu angasoze asixolela. Namhlanje uyasixoxela ezwini lakhe, uthi, "Mbonga uJehova, mphefumulo wami, omusa wakhe no nothando lwakhe oluxolela zonke izono zethu." Bengifisa, ithandwa zami, ukuba namhlanje sigoduke sazi ukuthi izono zethu yena othembekile uyayixolela. Athi obhala kahle encwadini yabaseRoma, athi inqobo masivuma, yena uthembekile, ulungile ukusixolela uma sivuma. Ibalulekile lenkonzo ukuhlala enkosini before ulale. Ave kubalulekile ukuya kuNkulunkulu, uthi, "Inkosi, angenzanga kahle namhlanje." Ezuqala usuku, "Nkosi, angenzanga kahle." Ezuhleli wedwa, "Nkosi, angenzanga kahle." Ezubuka ubuyezela impilo yakho, uthi, "Inkosi, khona lana engike ngadideka khona. Nkosi, mangihlala phansi ngibuka la engivela khona, khona lana enginganyathelanga khona kahle. Unyawo lwami alibanga luhle, unyawo lwami alifananga nenkulumo yami. Namhlanje ngiza kuwena, ngithi, Inkosi, ngicela ungihlambulule." Mhlambe kwesinye isikhathi uthola ukuthi, "Inkosi, angikwazi ukukhuluma ngalokhu kubantu. Nkosi, angikwazi ukubikela umphefumulo nesidalwa esingumuntu, kodwa ngicela ukukhuluma nawe." Hayi, thandwa sami, uthembekile, ulungile. Uthi namhlanje kuthina yena uthethelela zonke izono zethu. Aphinde athi welapha zonke nezifo zethu. He heals all our diseases. Mhlawumbe umbuzo bengifuna ukuhlala kuwona ukuthi yini lena ekuhlukumeza umphefumulo? Yini lena ekuhlukumeza umoya? Yini lena ekugulisayo? What has stolen a sense of peace from you? What hurts you the most? What is your deepest longing? What is your deepest desire? Yini lena ofisa uNkulunkulu akwenzele yona? When everything is said and done, ukhohlwe abanye abantu, ukhohlwe ezinye izinto, what do you really long for in your life? Ikuphi lokhu okukhalelayo, okufisayo, okunxusayo nokucelayo? Siyamdinga uNkulunkulu kuba asivezele umusa wakhe. Siyamdinga uNkulunkulu kuba asenzele isihawu sakhe. Siyamdinga uNkulunkulu ukuba ahlakaniphe, asikhombise ikakhulukazi la esingenzi khona kahle, ukuthi inkosi selaphe. Yabona, ithandwa zami, kunezinye izinto that creep in kancane singanakile, silokhu siyeka, singayinaki, singafuni ukuyi-attenda, singafuni ukuyilungisa, but kancane kancane and over time they fester. Kancane kancane, over time they crack. Kancane kancane, over time they destroy friendships, they destroy relationships. They destroy families. They destroy marriages. Kodwa konke kuqhamuke ngena kancane kancane. Ilona lona engafuni ukukhuluma ngakhe, ilona lona engafuni ukukunaka, kodwa ilona lo engafuni ukukulungisa. Kodwa namhlanje kumina enhliziyweni yami kuyavuka ukuthi uze lapha zonke izono zethu. Uyayithethelela maqedane zonke izifo azelaphe. Besidinga ukuya kuNkulunkulu simcele okhulula ukuphila kwakho ekubhujisweni, okuqhelisa ngomusa nangokubele, who redeems your life from the pit, who crowns you with steadfast love and mercy. Yangithinta leyo nkonzo. uNkulunkulu okwazi ukungikhipha angitakule lapho ngiboshwe khona, okwazi ukungikhipha angitakule la ngicindezeleke khona. Yabona ithandwa zami, khona abantu empilweni othola ukuthi bacindezelekile, othola ukuthi izinto zabo ziyabacindezela, and kwesinye isikhathi abakwazi ukuyiqaqela bona. Kwesinye isikhathi they only need someone to lift them up, they only need someone to work with them, they only need someone to save them and to guide them. Ake usibusise-ke Jehova namandla, usihlahlamelisele uNkulunkulu Somandla, uphilise abantwana bakho ngegama likaYise benendodana noMoya Ocwebileyo. Amen.